Uwehla wenyuka manje. Yini awuzubalethe esikoleni? Shuthi baba ilo yini? Ngiyayazi lo konje. Imali yamagwenya thathe lapha isikhwama lapha ngaba basha. Isikhwama sami lapha. Yazi inkinga. Imali yamagwenya. Ngakhe. Azophuma amabili. Yini manje? Hamba esikoleni. No, inkinga baba le mali. Sangathi ngezikwazi ukuthi inele baba. Ngeke yanele labagwinyeli le mali? Hayi emagwinyeni baba, kahle kahle kushuthi esikoleni baba soba nohambo. Namhlanje siya emuseum. Manje kufanele ukuthi siphathe imali sikhokhe bese ke sokwazi ukuthi sihambe siye khona. Manje siyahamba nje sonke nje sabafundi, akekho umfundi kumele ukuthi asale. I-picnic emuseum. Manje ingane kufundwa nini? Kwenziwani niyowenzani lapha? Wesangwe noba nani mawungayanga lapha? No ngengikwazi ukuthi Madam. Mengayanga phela lo uzofeyila lo. ngizofeyila. Uzofaza lo. Hayibo, ungena phi ke wena? Ngizofeyila uqinisile. Oh. Malini? Afuna malini? Angithi manje basuka ngithi kuthiwa sizofika sishuthe izithombe malini edingakalayo? Azange yebona abafuna imali eningi ngaka kodwa bathenge imali simesicelile imali engamakhulu amane. 400. Imali engaka? Yey. Kahle kahle nina nothisha benu ngicabanga ukuthi imali le siyinqantula nje ihlahleni inqantu. Umama wenu bekhona la umemntule ensukwini la. Sipho, sandwa sami. Iphutha lami lonke leli. Ulele nje kulombhede ingenxa yami. Ngihlulekile ukukhombisa Sipho ukuthi ngiyakuthanda futhi ngiyakukhathalela. Sipho ngiyayisola. Ngiyayisola ngenhliziyo yami yonke. Ngalamazwe engawakhuluma kuwena sandwa sami. Sipho ngiyazi ukuthi kuwena ngikhetha uZex. Kodwa ngifuna wazi ukuthi inhliziyo yami ikhethe wena. Ngiyazi ukuthi lento engikhulumayo ayiwakho umqondo njengamanje. Sipho Manqoba usakhula. Ziningi futhi izinto ayidingayo. Uzex uyanginika futhi lezo zinto. Angina choice sithandwa sami. Kodwa ngicela ukuthi wazi ukuthi wena, emina noManqoba sohlale siwumndeni, sohlale simunye. Ngicela ubuye phela sithandwa sami. Ngiyakukhumbula. Futhi noManqoba uyamdinga ubaba wakhe. Uyangizwa yini Sipho? Decoder.